Nonke emakhaya egameni elihle lika Kristu Jesu. Maye kwakuhle uphinde sihlangane futhi. Siyamphakamisa kakhulu uNkulunkulu. Sigcwele ukumbonga uNkulunkulu, sigcwele injabulo uNkulunkulu osithwele iviki lonke kwaze kwafika namhlanje. Siyabonga kakhulu kubazalwane, siyamukela ekhaya wonke osilalele, siyamamukela, siyanthanda ngothando lwenkosi. Kwakuhle ukuhlangana siku night prayer. Oh my God, this is the night of power, this is the night of restoration. Ngizothi ngabazongabazayo, ungangabaza amandla omthandazo agcwele kule ndawo, agcwele kuleli ndawo, agcwele yahamba hamba. Bakhona baqhutshwa, bakhona bazokhonza ngezwi lenkosi, bakhona bathwali bomphongolo, zikhona inceku zenkosi sizokhonza namhlanje. Bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Angihambi ngedwa namhlanje, sihanjelwe ngendlela emangalisayo. We've got the man and the woman of God, Almighty Jesus, abazokhonza bakuphe izwi lenkosi, bathulule inhliziyo kaNkulunkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyathanda nje ukuthi masinyana ngikuthulele bona. uNkulunkulu anibusise. Sisesukwini olukhulu kangaka, the night of power, the night of restoration. Wow, this is powerful. uNkulunkulu anenze kahle. Bazalwane, allow me to welcome each and everyone ekhaya, and allow me to welcome the man and the woman of God in our midst. In our midst, we've got a young pastor, mighty Jesus, mighty pastor, hallelujah, the young lion, brother Mzondile Makhoba. Ngicela sishaye izandla kakhulu lapha emakhaya egameni lika Jesu. Sinaye uzosikhonza ngezwi lenkosi entambama. uNkulunkulu anibusise. And in our midst, we've got a woman of God, mighty Jesus, mighty God, hallelujah, Pastor Anna Mashira. Shaya izandla ezinkulu, shaya izandla ezinkulu lapha ekhaya. Siyabonga uNkulunkulu khona naye uzosikhonza ngezwi lenkosi. Siyamphakamisa kakhulu uNkulunkulu. And in our midst, we've got a man of God once more, Pastor El Shilwane. Shaya izandla ukikize, ukhona naye. Siyamamukela phakathi kwethu, uzosikhonza ngezwi lenkosi. In our midst once more, we've got a man of God, Pastor E Baloyi. Shaya izandla ezinkulu simamukele egameni lika Kristu Jesu. Siyadumisa, siyolalela izwi lenkosi. Ungabusaphazanyiswa, ungabusavuma ukuthi uphazamiseke. uNkulunkulu anibusise. Sesikhona phambi kwenkosi ukuzozwa izwi layo. Siyadumisa. Let us welcome the man of God, the young pastor, the young lion, brother Mzwandile. Bazalwane, egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha, uJehova ezosenzela izinto ezinhle. Sikhuluma namhlanje ngetopic yethu, sithi i-restoration. Yonke into entshontshwe nguSathane noma edliwe izikhonyane iyabuya. Ngale kokuchitha isikhathi, ngivumelene ebusuku lapha emakhaya, ngibingelele omama, ngibingelele abantu abasha, ngibingelele obaba, ngibingelele obhuti. Ngokukhethelekile sibingelela abafundisi basekhaya ngezigaba zakhona, kanjalo futhi sibingelela umamfundisi, umampostoli, umabishop kanye nomfundisi egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Isikhathi ke bazalwane sedliwe yinja. Sifuna nje ukukhuluma kabili kathathu uma sesihlala phansi egameni lika Jesu. Sifunda izincwadi zethu ku 1 Samuel chapter number 4 verse number 1, uJob chapter number 42 verse number 1, Jeremiah chapter number 38 verse number 10. Ngithanda ukugcizelela lokhu ukuthi sizokhuluma kakhulu ngoSamuel chapter number 4 verse number 1. Lezi ezinye sizozikhuluma ukuqhubeka kwendaba. Inkosi inibusise emakhaya. Sisafunda 1 Samuel chapter number 1, chapter number 4 verse number 1. Izwi likaSamuel lafika kuye wonke uIsrayeli. Waphuma ukulwa amaFilisti, wamisa ngase-Eben-Ezer. amaFilisti afika, amaFilisti azehlela ukuhlangana noIsrael. Impi yaqhubeka, uIsrael wahlulwa phambi kwamaFilisti. Abulala empini ngasendleleni kungathi abantu abayizinkulungwane eziningi. Kwathi abantu bengena enkamu, amalunga akwaIsrael athi, uJehova usibulaleleni phambi kwamaFilisti na? Masithathe umphongolo wesivumelwane sikaJehova eShilo siwulethe kithi, ufike phakathi kwethu usisindise esandleni sezitha zethu egameni likaJesu. Sanibonani bazalwane, sifunda indaba ebalulekile kakhulu. Uma uzoyibheka kahle le ndaba lapha ku-1 Samuel chapter number 4, yimpi le eyayiphakathi kuka-Israelite naphakathi kwamaFilisti. Lithi izwi likaNkulunkulu amaFilisti esalungiselela impi yabo, lithi izwi likaNkulunkulu ahlulwa amaFilisti ashawa. But kunento engimangazayo kakhulu, amaFilisti ashawa noma esefikile eShilo, ashawa amaFilisti noma esephethe umphongolo kaNkulunkulu. But ngiyathanda bazalwane ukucacisa ukuthi amaFilisti umphongolo wawo, ama-Israelite umphongolo wawo uma sesewuthathiwe awulanda ngedluzela umphongolo endlini yamaFilisti. Lithi izwi likaNkulunkulu athatha inkomo ayinethole elalincelisa. Lithi izwi likaNkulunkulu le nkomo le yayihamba ikhala endleleni noma isimo sisiphi, kodwa lithi iBhayibheli yayibheke phambili ingasabhekanga emuva. Sanibonani bazalwane, siyabingelela ebusuku egameni likaJesu. Lithi izwi likaNkulunkulu webazalwane, amaFilisti awuthatha umphongolo awufaka endlini kaDagoni. Namhlanje ebusuku sisemthandazweni, ngithanda ukuveza lokho ukuthi uma uJehova ezobuyisa okudliwe isikhonyane, uma uJehova ezobuyisa okulahlekile, lithi iBhayibheli likaNkulunkulu uDagoni bamthola ephile. Lithi iBhayibheli bamthola egqashuke inhloko, bamthola izandla zakhe zingasemnyango. Lithi izwi likaNkulunkulu uDagoni wayefile embundwini endlini yamaFilisti. Namhlanje ntambama ngathi ngakhuluma webazalwane ukuthi uma uJehova ezobuyisa okudliwe isikhonyane, basobha kunabantu abazofa, basobha kunabantu abazolimala. Ungamangali abanye bazolimala emndenini, ngoba uJehova ubuyisa lokho okuntshontshe isitha. Sesiyavala, lithi izwi likaNkulunkulu uma uzofunda lapha kuJobe chapter number 4, uJobe ukhuluma amazwi uthi icebo lakhe lingevinjwe. Lalelani bazalwane, kukhuluma indoda esesimeni esibi, kukhuluma indoda elimele, kukhuluma indoda efelwe ngabantwana, kukhuluma indoda ehluphekile, kukhuluma indoda elahlekelwe yizo zonke izinto, kodwa uyizwa ima ithi icebo likaJehova lingevinjwe. Namhlanje ebusuku ngathi ngakhuluma nabantu namhlanje ebese bethi kuphelile ngabo, ngathi namhlanje ebusuku ngagqugquzela, ngathi ngakhuluma nawe wemama lapho, ngikhulume nawe baba, ithi icebo likaJehova lingevinjwe ngawe. Oqalile umsebenzi uzowufeza empilweni yakho. Abahleke wena basheshe bahleka, ngoba uJehova uzosukuma shaya impama uma eselanda izinto zakho. Lithi iBhayibheli masolifunda kuJeremiah, lithi iBhayibheli uthi uNkulunkulu mayikhuluma noJeremiah, hambani nimkhiphe umprofethi wami emgodini engakafi. Lalelani ebusuku, sizokhipha omama, sizokhipha obaba, sizokhipha abantu abasha bengakafi. Lalela, awuzofela esiqalekisweni wena. Lalela, awuzofa uhlupheka wena. Lalela, awuzofa abantu behleka wena, ngoba uJehova uyabuyisa konke okutshontshiwe. Athi uDavide uyangiyisa emadleleni okuphumula. uJehova uma ebuyisa okulahlekile uzobuyisa nomphefumulo wakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ke dumedisa ka lebitso le matla la Jesu Kristu wa Nazaretha. This is the night of restoration. This is the night of power. This is the night of recovery. Ba ba motho tsohle tsa lahlehileng di a boa boshegong ba letšatši. Tsohle Tse kgale di latlhegile le lebetse le ka tsona. Modimo wa di buisa tšatšing la kajeno. E re ke go botse ngwana ko gae, Modimo se a se thomileng wa se fetsa. Modimo mo a buseditseng o buseletsa gore go utlwagale. Bana ba Modimo, ke kgale o lla, ke kgale o lla. Diabe ka lentswe la Modimo ge le bolela, ke tlo bala lentswe la Modimo in the book of Jesiah 54. Lentswe la Modimo le re ge le bolela ka Jerusalema, le re Jerusalema, wena Jerusalema. Re tlo bala Jesiah 54 verse 1, le re wena Jerusalema o be o tshwana le mosadi wa moopa, mosadi yo a sa belegego, eupša opela ka lethabo. Ke a tshepa gore ke kgale o lla o batla sela le sela se sa tlhakane. Ke a tshepa gore ke kgale o le moopa. Ge ke re moopa, ga ke bolele ka mosadi fela o a sa belegeng, ke bolela ka motho e leng gore ke kgale a bereka mara ntho e berekelang a sa e bone. Ke bolela ka motho e leng gore ke kgale a ya sekolong a balebele ka batho ba bangwe mara go sena se se tlhakanang. Ke bolela ka motho e leng gore ke kgale a lwala, motho a lwala a dipetlele a ya didocteng ebile tšhelete e fedile, ga a tsebe gore a lebe kae. Motho o feleletswe ke tshepo. Go ya ka nna motho oo, ke bona motho o a tshwana le mosadi wa moopa. Ke bona motho o lentswe le Modimo bukeng ya Jesaya 54 le bolela ka yena, e le re o be o swana le mosadi wa moopa. Bana ba Modimo, ke kgale mara e re ke go botse, bošegong ba kajeno, bošegong ba maatla, bošegong ba bo tletseng ka maatla, bošegong ba tsoseletso, bošegong ba e leng gore diketane ka moka tse ding kgale di go bofile, diketane ka moka tse di bofile legae la gago, le di bofile family ya gago, di bofile bana ba gago. E re ke go botse kajeno, ga o etsa phoso gore o tlo lebelane le rena kajeno, gore o utlwele melaetsa e keteng la kajeno. Ke bošego ba e leng gore tokologo ya gago e tla mo go wena. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bana ba Modimo, lentswe la Modimo he re lebala mo Jesaya 54 le tswela pele le re o duduetse o tla ba le mogolokwane, wena o bege o le noši o tla ba le bana ba bantši. Katološo tente ye e dulago ka go yona ka go phurulla seila ya yona, o telefatse dithapo, o tiše le dikokotelo. Wena Jerusalema o tla oketsa naga ya gago ka mathoko ohle. Lentswe la Modimo, ke a rapela senatla sa legodimo, ke a rapela, ke rapela lentswe la gago, ke re Modimo ka gale ba fihlelle ba le magaeng, ba rometse ko mepentong, ba felletsweng ke tshepo, le ba lwalang ba e leng gore ga ba tsena le rena mo thapelong e, ga ba namela le rena thaba. Ke re bošegong ba letšatši lentswe la gago ga le ba fihlelle. Lentswe la Modimo le bolela ka Jerusalema mo e leng gore ne le nako ya yona gore bjanong e kry-e se e leng gore ke kgale e sena sona. Ge lentswe la Modimo re thoma le bolela ka Jerusalema e e tshwantsha le mosadi e leng gore ke kgale a leng gore o batla ngwana mara ga belege. So bošegong ba letšatši Modimo bolela mantswe a, o re wena Jerusalema o tla oketsa naga ya gago ka mathoko ohle, ditlogolo tsa gago di tla thopa naga ye e bjale e dutswego. Ba bona Modimo ka mokgwa ke mo ratang ka gona, ga a busetsa dilo tsa gago o di busetsa go feta ka mokgwa wena ne o lebeletse ka gona. Jerusalema nna sena bana mara ka tšeno le Modimo o re mo Jerusalema o re mo go rena, o re re oketse le mabotana a dintlo tsa rena, re oketse le dithapo tsa dintlo tsa rena. Ke ka mokgwa a tlo tsoseletsang ka gona, ka mokgwa e leng gore o tlo busetsa dintho tsa rena ka moka tse e leng gore ke kgale di latlhegile mo maphelong a rena. Ngwana wa Modimo, ke kgale o bereka o sa kry-e promotion, ke kgale o fa magoa bojohle ba gago, o fa ba diposo tsa gago bojohle ba gago, mara go no tla motho a tsene mo seemong sa gago e be yena a go fetang ka maemo, e le gore ke kgale o bereka mara bošegong ba letšatši ngwana Modimo, Modimo o araba o re Jerusalema wena tsa mo lokisa disutu tsa gago, wena Jerusalema tsa mo lokisa dithupisi tsa gago ka moka. Promotion is coming your way. Bošegong ba letšatši wena ke kgale o berekisa tšhelete ya gago o ya dipetlele mare wena ga o fole, wena o hloka this o hloka that, ba o ya di-operation ba go segile mebele ka moka mara ga gona ntho e hlakanang. Mara bošegong ba letšatši Modimo o etla ka tšeno motseng wa gago mo o dutseng gona, o tlisa pholo ya gago ngwana Modimo, go sena tšhelete, go sena selo se se patelang, e le nako ya Modimo, e le nako e le motsotso, e le motsotso wa maatla bošegong ba letšatši. Bona Modimo o seke wa fellwa ke matla. This is the night of restoration. This is the night of power. Ke bosigo bo e leng gore o ka se bo lebale mo bophelong ba gago, wena Jerusalema. O re lentswe la Modimo ha le tswela pele le re o seke wa boifa. Ke a tshepa gore ba bangwe ba tshogile. Ba tshogile gore mara go fela mo re ya kae? Re le ba kae? Mebereko ya rona e santsane e tla ba gona na? O seke wa tshoga ngwana ko gae. O seke wa tshoga Jerusalema. Se boife, se boife. Modimo tlo di busetsa ka moka. O di busetsa ka moka. Lentswe la Modimo eno my brother a boletseng moruti Mzwandile ha santsane a bolela ka Jerusalem, a bolela ka Jopo. A re plan tsa Modimo ga di o thibelwa. O nkgopotsa lentswe la Modimo in the book of Job 42 verse 10. Mo Modimo a reng o buseditse dintho ka moka tsa Jopo. Ene a boa a oketsa le ka mokgwa e leng gore yena nna sena tsona peleng. So Modimo o na le morero. Ke a tseba gore o ka no fella gone bjaanong ka baka la di-lockdown mmereko. O ka no fela ka baka la di-COVID-19 tse di leng teng. Mara Modimo ke a tseba gore wa gae morero a o ilo thibela. And ga o busa dintho tsa gago, ga ilo busa se nne o na leng sona fela. O tlo busa dintho tse ka moka. Bana ba Modimo ka lebitso la Jesu Kriste. Modimo a le hlohonolofatse, Modimo a beng le lena. Re a dumela hore ka gare ga a situation ya hore Modimo o nyaka go ruta something. But go na le ntho e ke e rutang ka bana ba Israele. Ge bana ba Israele ba lahlega, ba itsho ba ya exile, gore ba tle ba kry-e restoration. Go na le ntho e le horeng e ya irwa pele. Hallelujah. Modimo a re gaogeleng basalwane, Modimo a beng le rena. Ke nyaka go no encourage bana ba Modimo ba le gore ba ne ba se ba feletse ke tshepo, ba le gore ba ne ba setse ba feletse ke matla, gore ka nnete re ka sa thola meshomo ya rena, re ka sa kry-a mmereko ya rena. Gona bjalo o ka kwa gore re a discourage gore ge re boela mmerekong ba bangwe mmereko o fela. But go na le ntho e one e le gore ke nyaka go encourage ba ba ntseng ko gae, ba ba dutseng ko gae, gore le seke la wara, because go na le selo se Modimo a re beetseng sona. Go na le restoration ye Modimo a e irang ka maphelo a rena. COVID-19 or without COVID-19, go na le something se Modimo a se dirang maphelong a rena. Re tlo bala ka boripana a mangwe mantso ke tlo a quota mo lebitsong la Jesu Kriste. Ke tlo kgopela my sister a re balle ka gonnyane, moruti o setse a e quotile verse, ke tlo bala yone. But mo re bolela ka restoration, re bolela ka go restorwa, re bolela ka go restorwa. O mongwe le o mongwe ya nyako restorwa, go na le selo se a tshwanelo a se dire. You can learn something from life of Job. Modimo a re hlohonolofatseng bazalwane. Go na le dilo tse ke ithutang ka the Israelites, go na le dilo tse ke ithutang ka Job. Modimo a re gaogele, Modimo a re hlohonolofatseng. Job o rile ge a le ka gare ga mathata, Job a ka a complainela Modimo. But Job, mo re bala Job chapter 1 verse 20, Bible e re o ile a khunama a irang a worshipa Modimo. Modimo a re hlohonolofatseng. Restoration bazalwane, gore Modimo a restore dilo tsa rena. Go na le something se re tshwanetse re se dire. Ge o sa acknowledge gore Modimo ke Modimo wa mosa, ke Modimo wa go restora, you cannot find your restoration. But restoration e tla because bana ba Israele ba ile ba acknowledge gore Modimo ka nnete ke ena a ba kgontsha all along. Modimo a re hlohonolofatse. Se se re balle yona ka boripana. Job chapter 42 verse 10. Modimo a re hlohonolofatse. Tse dingwe ke tlo no di quota. Modimo a re gaogeleng. Job 42 verse 10. When Job prayed for his friends, the Lord restored his fortunes. In fact, the Lord gave him twice as much as before. Ge Job a rapeletse bagwera ba gagwe, go na le forgiveness mo. Job ge a rapeletse bagwera ba gagwe, then Modimo wa restore everything e Job a neng Job a neng e mo latlhegetse. Modimo a re hlohonolofatse, Modimo a beng le rena. Job o restore because o rapeletse. Ke dumela gore mola Job a sa ka a rapella bagwera ba gagwe, Modimo nka a sa restore selo, because Job o be a sena forgiveness. Mara because Job o ile a rapella, o bontsha forgiveness gore le nna ke kgona go lebalela, then God through the forgiveness ya Job, through go rapellwa go bea batho matsogo a Job, Modimo wa mo restorela. Everything yellow o ne ai mo timeletse. Modimo a re gaogele, Modimo a re tlhonolofatse bazalwane. If you want to be in God's hands, you want to receive the restoration of God today, forgive your friends. If you want to receive the restoration of God, bona o tshwanetse o amogele forgiveness wena ka wena today. O forgive even others. Modimo a re tlhonolofatseng, Modimo a re gaogeleng. Ke mantswe a makopano ke na le ona. Emthandazweni ungasuki, sisaqhubeka. Angikusondeze emthandazweni. Uma ukhona uthi ngifisa Nkosi ubuyise izinto zami, kodwa ngiyathanda ukuthi ungixolele, phakamisa izandla zakho, ngicela usho lamazwi. Nkosi uJesu, Baba, ngizwile izwi lakho ukuthi uma uzobuyisela kudingeka nami ngiqale ngithethelele. Thethelela mina Nkosi, nami ngiyavuma ukuthethelela bonke abangonile egameni elinamandla likaKristu Jesu. Ngifundisa ukuthethelela, ngifundisa ukwenza kahle, ukuze nami ubuyise konke okuntshontshe isitha empilweni yami. Ngiyakhuleka Nkosi egameni elinamandla, egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Ngiyabonga Baba, sowungithethelele egameni eliphilayo likaKristu Jesu ophilayo. Shaya izandla ezinkulu, shaya izandla ezinkulu, shaya izandla ezinkulu lapha. Hallelujah. We thank God so much. We bless Him about this night of restoration. It is a night of bringing back. Hallelujah. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. I want to greet you all listeners. I want to greet you the family of God. I want to greet everyone who is listening at the sound of my voice. I say, may the Lord God Almighty bless you. We are on the night of restoration tonight. Sisenyangeni deliverance, inyanga yokubuyisela kwezinto ezadliwe esikhonyana, according to the book of Joel chapter 2 verse 25. uNkulunkulu, I'll bring back the days, I'll restore those days that has been eaten by the locusts and the worms. May the Lord bless you. May the Lord bless you so much. God is doing something tonight in your life, in the wonderful name of Jesus. What do we mean by restoration? By restoration, we mean to give back. We mean to return the things into their original state. We mean to bring back into their former state, or to renew, to put again into possession something that has been displaced or something that has been stolen. So uNkulunkulu ke uyabuyisa. After all the prayers that we have been through, we have been breaking different kind of cases. Since on Monday, we've been breaking generational cases, we've been breaking bloodline cases, household cases, and many things which I cannot count all of them because of the time. But as we've been dealing with the cases, masesifikeleke abaphethile sifike ekugcineni kwale nkonzo yokubreak ama cases, and after breaking all the cases, God is restoring everything that has been destroyed by the case in your life, in the wonderful name of Jesus Christ. Let me read in shortly in the book of 2 Kings chapter 6. The book of 2 Kings, 2 Kings chapter 6 verse 8. And the Bible says, and when the king asked the woman, she told him. So the king appointed unto her a certain officer, saying, restore all that was hers, and all the fruits of the field, since the day that she left the land, even until now. If you read very carefully, you'll find out the woman has left the land for a space or for a period of 7 years. So the king is saying, let all things in her field, her house, her land, and all the fruits of the field be restored to her 7 times, because it was to be restored from the day she left until now. Now meaning the 7th year or the 8th year, according to the counting of the numbers. So now this woman who left the land is being restored. Everything that was for her, it is being restored to her 7 times. So I call this night a night of sevenfold restoration. Clap your hands to that. A night of sevenfold restoration. The Lord is going to restore everything that is you have lost because of the curses and anything that have destroyed, because of the locusts that have eaten, because of every case. God Almighty tonight is going to restore 7 times, sevenfold. You are receiving a restoration of sevenfold in the mighty name of Jesus. Psalms 90 verse 14. Oh, satisfy us and with thy mercy, that we may rejoice and be glad all our days. And often 15, make us glad according to all the days you have called us to be afflicted, and according to the years you have called us to suffer or to see the evil. Let the beauty of our God be restored upon us. Egameni likaKristu Jesu waseNazaretha, uNkulunkulu makabuyisele emndenini wakhe, emndenini wakho, uNkulunkulu makabuyisele in the church. May God restore the gold, may God restore the glory in the name of Jesus Christ. May every vessel, every golden vessel that has been captured by the king Nebuchadnezzar in the house of the Lord be restored. May God restore your relationship. May God restore your family. May God restore your marriage. May God restore your job and your businesses, your economy that has been destroyed by the COVID-19. May God restore in the name of Jesus Christ. May God restore the resources in your family, the resources in the church, the resources in our country. May God restore in the name of Jesus. May God restore your finances. May God restore your children. May God restore the children to the parents and the parents to the children. This is the night of restoration. I declare to you that after the COVID-19 is over, do not be afraid, because God is working something. You will be reunited. You will be repositioned to original state. Your things will be in order, because this is the night of restoration. Thank you so much. Thank you so much. Kalumbonga uNkulunkulu, kalumdumise, kalumphakamise lapha ekhaya. Mtshela ukuthi muhle kangakanani, uyinkosi, phakeme kakhulu, uyingcwele, uyinkosi, uyaphila. He is alive, he is God, he is able. Unamandla, uyakwazi ukwenza konke. UJehova okhonayo. Nothing is impossible unto him. Nothing is impossible unto him. Kulobusuku, ubusuku bakho, ubusuku bamandla, ziyabuyiswa zonke ey'tshontshwe madimoni, ey'tshontshwe bathakathi, izinto zakho. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane, kunezwi lenkosi elihlele enhliziyweni yami. Ngiyathanda nje sigijime siye kulezwi bese siyokhuleka. 1 Samuel chapter 30 from verse 1. uNkulunkulu anibusise. Lithi izwi lenkosi, bazalwane, kwathi uDavide nabantu bakhe sebefikile eSigilagi ngosuku lwesithathu, ama-Amaleki ayenganele eningizimu ngaseSigilagi, alichitha iSigilagi, alishisa ngomlilo, athumba abesifazane ababephakathi, abancane nabakhulu, angabulalanga muntu, abamukisa ahamba nabo indlela yawo. Lapho uDavide nabantu bakhe sebefika emzini, bheka wawushisiwe ngomlilo, omkakhe namadodana abo namadodakazi abo babethunjiwe. uDavide nabantu ababenaye basebedazuluka bekhala, baze bangasaba namandla okukhala. uNkulunkulu anibusise lapha emakhaya. Bayingcwele, namhlanje sikhuluma ngezwi lenkosi uma uDavid aphuma empini. uNkulunkulu anibusise. Lithi izwi lenkosi uma uDavide aphuma empini, bayingcwele, uDavide uphuma empini, uma afika uyabuya, uma angena emzini, lithi izwi lenkosi uhamba namaviyo, uhamba namabutho akhe, uthola abantu emzini bathunjiwe, uthola abantwana bathunjiwe, uthola onkosikazi bakhe bathunjiwe. Lithi izwi lenkosi yonke into yayithethwe. Ubuye empini uyinqobile impi, kodwa uma afika emzini uthola konke akusekho. Lithi izwi lenkosi, bazalwane, wakhala kakhulu, wabuza kuJehova wathi, ngenze njani? Ngingabalandela le bantu na? indawo. Ngingazilandela lezitha yini ezithumbe umndeni wami na? Lithi izwi lenkosi, izwi laphuma masinyana lathi Davide shesha ubalandele. Lithi izwi lenkosi waphuma uDavide wabalandela, uphuma ehlomile, uphuma anempi, uphuma anovuyo, uyagijima ulandela abantu abafike lapha emzini bazothumba abantwana bakhe, amadodakazi namadodana walesi sizwe. Wagijima uDavide walandela lezitha ukuyolanda konke okuthethwe kulomuzi. Malibonke igama lenkosi. Entambama ngizothini na? Entambama sibonga uNkulunkulu ngalobusuku obuhle kangaka. Oh my God, sisebusukwini obunamandla. This is the night of power. This is the night of restoration. This is the night that we are saying to the devil, enough, it is enough. Anything that you have taken upon our family, you must be restored in the name of Jesus. Lithi izwi lenkosi wagijima uDavide wazithola lezitha. Ngiyamthanda uverse 18, verse 19, verse 20. Ngicela umfunde masinyana bese siyakhuleka. So David recovered all that the Amalekites had taken and rescued his two wives. Nothing of theirs was missing, whether small or great, son or daughter, spoil or anything that had been taken. David recovered it all. So David captured all the flocks and herds which the enemy had, and the people drove those animals before him and said, "This is David's spoil." Oh mighty Jesus, Jesus. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Lisho izwi lenkosi bazalwane, Davide wagijima wazilandela lezitha wayithola. Lithi izwi lenkosi, ngiyamthanda u18, 19, 20. Lithi izwi lenkosi wathola konke kusaphelele, wathatha amakhosikazi akhe, wathatha imfuyo, wathatha nabantwana, waphindisela emuva konke bekuthethwe ngama-Amaleki, wathatha konke, wadestroy ama-Amaleki, wabuyela nakomuva eSilikagi. Malibonke igama lenkosi. Ngizothe ntambama konke othethwe nguSathana kuyabuyiswa, konke ontshontshe amadimoni kuyabuyiswa. Malibonke igama lenkosi. Bazalwane, ngicela bese siyaphakama siyakhuleka lapha emakhaya. Isikhathi somthandazo, isikhathi sokukhuleka. Abanye ngathi ngiyabezwa basho kanje bathi, Nkosi buyisa ukuphila kwami, dala ngigula, dala ngiphila ngamaphilisi, buyisa ukuphila kwami. Ngiyakuthembisa namhlanje according to Galatians chapter 6 verse 17, lithi izwi lenkosi, let no one cause you trouble, for you bear the marks of Jesus in your body. Mangasabi khona ozoqala khathaze manje, ngoba emzimbeni wakho kunezimpawu zikaKristu Jesu. Ukuphila kwakho uyabuyiswa, ukuphila kwakho sekukhona. Entambama wena uyaphila egameni likaJesu, egameni likaJesu. Lithi izwi lenkosi according to Jeremiah chapter 30 verse 17, I will restore health in you, mighty Jesus, and I will heal your wounded soul. Kulashwa izilonda, ubusuku bokulashwa izilonda. Abanye ngikhuluma manje, they don't have even a joy. Kulashwa izilonda, injabulo iyabuya, ukuthula kuyabuya, ukubekezela emoyeni nasengqondweni kuba khona. Malibonke igama lenkosi. Ngifisa ukuthandaza namhlanje, iy'nqoku zenkosi zikhona, seziqalile ziyathandaza, ziqalile ziyanxusa, sikhuleka kanye nawe lapha ekhaya, izinto zakho ziyabuya. Ngizomemezela according to Job chapter 14 verse 7, at least there is still hope for a tree. Uma bazalwane izinto bezingahambi kahle, akusho ukuthi sekuphelile. Uma lesihlahla sinesenezimpande, lisesekhona ithemba. Lesihlahla singamila futhi, lesihlahla singahluma futhi, lesihlahla singathela impande. Ngizothini kuwe? Ungabusakhathazeka, siyakuyenzeka. Ithemba lisesekhona, ithemba lisesekhona. Uzosebenza wena, uzobathola abantwana, mhlambe umshado wakho besowuphela. I speak restoration upon your marriage. I speak restoration upon your finances. Lithi izwi lenkosi, 20 verse 15. Oh my God, usathane ingcebo ayitshontshile uzophinda ihlanze. Namhlanje kulobusuku uyihlanza yonke ingcebo, konke akuthethe, konke akuzuthile ekhaya lakhe, emndenini wakho kuyabuyiswa. Ngifisa ukuthi siphakame bese siyathandaza egameni likaJesu. Ungabusaphazanyiswa, phakamisa izandla zakho, nawe qala umemeze, nawe qala shona izinto ey'thethwe, shona ukuthi udingane ntambama ngegama likaJesu. Ngiyathandaza Baba wethu osezulwini, onguyise lenkosi yethu Jesu, Baba namandla wonke, siyathandaza, sithandazela umlaleli ekhaya Baba, nako kuthethwe imali yakhe ithethwe, abantwana bakhe bathunjiwe, kodwa ntambama siyathandaza. Lord, we speak victory in the name of Jesus. Restore health in his life in the name of Jesus. We speak breakthrough. Buyisela Nkosi uyanqoba ngegama likaJesu. Sithi uyinhloko akasumsila, sithi unamandla wokwenza konke ngoKristu Jesu omqinisayo. Buyisa ukuphila kwakhe, buyisa umshado wakhe obesophukile, buyisa injabulo yakhe, buyisa imali yakhe, buyisa umsebenzi wakhe, buyisa ukuthula kulo mndeni, buyisa ukubambisana kulo mndeni, buyisa emabandleni, buyisa South Africa. Moya wokugula usenamandla, simemezela ukuphila, bonke abagulayo bayaphila, bonke ababoshiwe bayakhululeka. Restore, oh God, everything what the swarming locusts have eaten, everything what the devil has taken. We speak restoration, we speak restoration, materially, physically, financially. We speak restoration in the name of Jesus. In the name of Jesus, let it happen and let it be so. We speak restoration in the wonderful name of our Lord and Savior, Jesus Christ of Nazareth. Lord, we thank you. Lord, we worship you. Qhubeka umbonge uNkulunkulu, qhubeka umbonge lapha ekhaya, qhubeka umbonge, qhubeka, khuleka, khulekani umndeni, qhubekani, khulekani. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anenze kahle. And may the Lord give the desires of your heart. And may the Lord restore everything in Jesus' mighty name of Nazareth. Amen. Thank you, Jesus.